Lezigeza indaba zo-1KZN TV fundelo samukeliso kanqulunga ngikubingelele mbukeli sikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Isiteleka samamatekisi sishiye abagibeli Dengwane uyaqhubeka ukuhlola kwezitolo kanti kwe-MK uthi likhulu liyeze liyenyelela. Abagibeli ke bezimoto ezihambela amabanga amade eThekwini sebenxose uhulumeni kanye nabemboni yokuthutha ngamatekisi Durban Long Distance Taxi Association ukuba baqhamuke nesisombululo ngokusheshsha futhi ke esingunaphakade odameni oluthinta izimvume njengoba ke bakhathaza ukuthi bagcina beba onde ngasithebeni amatekisi engabonwa. Lokhu kuvezwe ke bebesele Dengwane ngesikhathi ke abalemboni begodla amandla abo ngokungasebenzi kwezimoto njengoba bekhala ngokuthatha kwezimoto zabo ushanela kanye nokungazitholi ke izimvume zokusebenza. Baphinde basala Dengwane abagibeli bamabanga amade eThekwini kukhala ibhungezi erenki. Simile silindile asazi ukuthi silinde ini ngoba bashilo ukuthi amatekisi abazi ukuthi azohamba nini. Kuyacaca ukuthi sizophindela emuva silinde ukuthi amatekisi aze abayabuya. Asiphathekile kahle ngoba abanye bethu baye emsebenzini, abanye bethu bathola ama-interview kwamanye ama-province. Uma befika la sekucacile ukuthi abantu bazolahlekelwa imisebenzi ngendaba yamatekisi. And akukho safe nokuthatha ulift ke makunje ngoba mawuthatha ulift ngeke wazi ukuthi phambili uzofica ini ngoba amatekisi nje bengasebenze. I'm sure ukuthi ngeke bathande nemoto ezincane ukuthi sisebenze bengasebenzi. Ngithole itoho elihla ka resign la ngisuka khona ngoba ngithole itoho eMpumalanga. Mangifika la kunale nkinga yamatekisi kanti izolo bengikhona imoto esebenza kokuhle futhi sangatshelwa lutho ukuthi kuzoba nenkinga namhlanje. Kepha ke mase ngifika sekunje sekuthanda ukuba inkinga nami mina uthi ngenza njani ngibuyele emqashweni nguvalile o mhlambe ngibuyele ekhaya eShepstone okuzokwenza amanye amakhosti angaphezulu kona kusiphatha kabi ukuteleka kwamatekisi kabi ngoba futhi kahle hle thina umongameli siza ngemuva ngeke ngisho abantu laba bamatimbo nasematekisi uyena uhulumeni ongafuna ukubambisana nabo ngoba sosedle sibuyele emuva ngohulumeni into esimthembayo siphethe kanti sibuyisele emuva akawafuna amabhizinisi abantu abamnyama ilento esiphatha kabi kakhulu ke ileyo nje ngoba abesambile semakhaya uhulumeni bambisene nabo laba bantu. Sikuphenduke insakavukela ukuba izimoto ehambela amabanga amade lapha zinqume ungasebenzi njengoba zikhala ngokuthathelwa izimoto abophiko olubizwa ngoshanela ngenxa ongabi nazo izimvume. Into ebaphathe kabi ke sekunamakwantamo awamaphoyisa bathi mayibophe imoto bese belayisha abantu ukuthi ke isuke yona isithole phela certificate okusuke kuboshwe imoto yabo bathe certificate ikhona ebhodini ngaphambili mase ilandiwe certificate ngaphambili ziyafika la kasikho kodwa mabe khuluma kubantu bathe certificate zikhona. Isicelo sethu mase sikhishelwe imoto eboshiwe siphinde sithola bamise ushanela siphinde sithola ama-permit singabi nomphela ngeke sibahluphe ngoba hayi ukuthi siphikisana nomthetho ukuthi sifuna ukusebenza singenazo imvume. Asifuni ukusebenza singenazo imvume, sifuna ukusebenza kodwa si-right ngoba umnyango applya yiwo wasebhodini. Uma ungayikhiphi izona certificate sizokwenza njani? Laba bathi ke izingxoxo zaphambilini nabomnyango wezokuthutha esifundazweni kazithela ngazithelo njengoba bengaphumeli obala ngokubambe izimvume. Abanye ososeshini bakwezinye izifundazwe nazo ezithintekayo babeke kanje. Thina eMpumalanga ama-permit uma siwenza akayithathi isikhathi eside if makuhlala iboard iyawasayina basinikeze and then into eyenzakala ngapha eKZN asizwisisi ngoba nezethu imoto ziyaboshwa. Into khona imoto mayibanjwa ushanela lekithi ikhokhiswa u2.5 but la eKZN babakhiphisa boma 15,000 20,000 nezethu imoto zikhishiswa leyo mali leyo but manje umthetho asiwazi ukuthi uhamba ngendlela enjani. Okhulumela umnyango wezokuthutha esifundazweni useke kunombiko abanawo ngalolu daba. Kunombiko okhona kwi-department okuvezayo ukuthi sekuke kwayiwa lapha ke kuma magistrates la ekutholakala khona ukuthi imoto ezafakwa epounding lezo imoto lezo ingoba zatholakala ze-operator singenawo ama-taxi ama-operating permits. Lokhu ludaba ke alisekuona alisekho eminyangweni silingaphansi kwe-Department of Justice sekuwukuthi ke kube ibona bakwazi ukuthi balimanage. Abemboni bathi ke kolamula izingxoxo eziza nesisombululo kulesiteleka. Indabeni ze-1KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini.
Zibalelwa ngaphezu kwama200 izitolo ezingamaspaza shop esezihloliwe KwaZulu-Natal kulandela komyalelo kaMengameli wakuleli Cyril Ramaphosa ukuthi ke zibhaliswe ngokusemthethweni kugwemeke ukushona kwabantu ngenxa yokudla okunobuthi kwezinye zazo. UNdunankulu KwaZulu-Natal uThame Ntuli uthi lokhu ke sekuholele ekutheni ke kuboshwe abanye abanikazi bamaspaza shops kanjalo ke nokushaqa kwempahla esedlulele kwisikhathi ebezidayiswa. uNtuli usho kanje ngesikhathi ke ebambe isithangamna bezindaba esishamthetho uthi ke bonke ongqongqoshe bazoqala ke izinkalo zesifundazwe beyohlola izitolo. UNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThame Ntuli uthi bathole inqwaba yezipaza shop esebenza ngokuphula umthetho kuleli. Usho lokho ngesikhathi ebambe isithangamna bezindaba esishamthetho sesifundazwe. We have inspected 249 businesses. Actually, for now, the number is sitting at more than 300 spaza shops in the province of KwaZulu-Natal. As the Premier of the province, I have been in the forefront of these operations, recently alongside the Provincial Commissioner and the police, which have led to the confiscation of goods valued at more than 30 million and the arrest of several undocumented immigrants. We found many to be trading without valid business license, no permit, trading without a valid certificate, non-compliant with standards. Those selling expired foods and the expired goods were confiscated and removed from the shops, while we found a total of 99 spaza shops which were not compliant. As a result, all those spaza shops were closed down, 99 spaza shops. uNtuli uthe amaphoyisa nawo aneqhaza libambile ukulwa nalesihlava. The Provincial Commissioner Mkhwanazi has already convened a provincial joint meeting to develop the provincial response plan of the Justice and Crime Prevention Cluster. On the 26th November 2024, the Provincial Commissioner issued an instruction to the district joints to include integrated law enforcement operations focused on spaza shops in their festive season plans with immediate effect. As the department responsible for environmental management at the Department of Economic Development, Tourism and Environmental Affairs, will continue to undertake activities relating to the disposal of contaminated food. Some of the key strategies identified to address this complex problem are the regulatory measures, where the strengthening the regulatory framework to ensure compliance with health and safety standard will be considered. Kanti okunye akuvezile ukuthi bazoqeqesha abanikazi bamaspaza shops bakuleli. Providing training, resources and support to spaza shop owners to improve their operations and ensure compliance with regulations. Uthi ongqongqoshe bazoqala izinkalo behlola izitolo. All the MECs are going to lead programs of operations to inspect spaza shops, wholesalers and warehouses in our province. Ezindabeni zaKZN TV nguAyanda Dube ngiseshamthetho eMgungundlovu. Umholo omkhonto wesizwe phansi kulesi sifundazwe uLisi Mchunu uthi abantu ke abakwamukela ukuthi ke leli qembu lizoshintsha liphinde lileleke isithunzi somuntu omnyama ngakho ke nomcimbi wabo ngenyanga ezayo uzoqoqozela ubuntu. Umchunu usho lokho kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba eThekwini. Umholi weMK Party ukhuluma kokuqala neziko lezindaba emva kokuqeda inyanga eyodwa abekwa kulesi sikhundla. Engxoxweni yakhe uchaze ngokubaluleka kwalo leli qembu. Into ebalulekile ngeMK Party ile mhlawumbe sike saqala ngayo akuyona eyomuntu, yabantu base South Africa, yabantu into egcizeleleka kakhulu izomelela imfundo nezinhloso zomuntu omnyama nje. Ngoba la kulelizwe noma ngabe ukhuluma ngalento ekuthiwa unemployment, umuntu unemployed umuntu omnyama, abekwe laba abanye kuya unemployment. Umchunu uthi umbungazo ozoba ngenyanga ezayo kubona usho lukhulu ngemva kokuthola amavoti angu-45% okhethelwe kazwelonke obelongoMeyi kuwona lo nyaka. Uma ungasubuke nje ukuthi le rally KwaZulu-Natal imi kanjani,
eyokuqala ngqa ihlanganisa amalungu omkhonto wonke endaweni eyodwa wonke alalela umongameli ngesikhathi esodwa kuyaqala ngqa la yalontshwa khona lenhlangano yalontshwe Soweto la eyahamba futhi yayothatha iPeople's Mandate manifesto yayo kwakuyise Orlando Stadium la KwaZulu Natal iyaqala nje ngisho neconstitution ya-adoptwa leGoli yaqala nje nxa ukwenziwa into esemqoka KwaZulu Natal ehlanganisa wonke amalunga omkhonto wesizwe. Uphinde waphawula ngodaba lokuvela kwamagama abantu ababili kabathu eMsundozi njengoba kuza ukhetho lokuchibiyela uthi sebelifake enkantolo ukuphoqa IEC ukuthi ufake igama lomuntu owakhethwa umphakathi. Kodwa ke siliphenyile lolo daba salulandela ukuthi cha kusho ukuthi laba abenza lokho ukhona wake wazama ukuthi asithole kwasho ukuthi ngoba sisemhlanganweni amafoni aswangenise nokwangenisa emhlanganweni thina awekho amafoni kithina base beliregister ke lelo candidate elinye ke manje uIEC nawo wavuma manje ke ingakho ke sithathe isinqumo sokuthi cha sizocela kuNdlunkulu wethu ukuthi asigunyaze siyo faka icala lokuthi uIEC akabuyisela isinqumo esathathwa umphakathi. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Kulindelwe ukuthi ke kudaleka amathuba omsebenzi ngokwakhiwa kwenxanxathela yesitolo iPrince Mangosuthu Buthelezi Mall ezoba sempangeni. Inkosi yakwaPhindangene uZosifa Buthelezi uthi ke kuyajabulisa ukuthi ke awushabalala umlando kaMntwana Mangosuthu Buthelezi. uButhelezi ke uphinde waveza ukuthi umntwana kwaPhindangene wayekholelwa ke kudaleni amathuba omsebenzi ukuze kusizakala abantu. Lokhu ke ukusho ngenkathi kuphendelwe isoyilo ukwakhiwa kwenxanxathela yesitolo empangeni. Kulindeleke ukuthi kudaleke amathuba omsebenzi angaphezulu kwezikulungwane ezimbili njengoba kuzokwakhiwa inxanxathela yesitolo nezobizwa ngegama lika Prince Mangosuthu Buthelezi. Le nxanxathela yesitolo izokwakhiwa endaweni yaseMpangeni ngaphansi kwamasipala uMhlathuze. Inkosi yakwaPhindangene umntwana uZosifa Buthelezi uthi kuyajabulisa ukuthi awushabalali umlando kaMntwana Mangosuthu Buthelezi njengoba naye wayethanda ukuthuthukisa abantu. Izinto enjengalezi izona eziyayizikhombisa ukuthi uShenge wayeminikele kangakanani abantu abamuphi nje umntwana njengalena ukuthi bayibize ngaye ngoba bemthanda imisebenzi ayenza. Umntwana wayeyathi uma ukhuluma ngelegacy yakhe ungakhulumi ngayo ukhulume ngomehluko awenze kubantu. Kodwa ke siyazi sonke ukuthi leli igxathu lemall akazisilizwe ndawo ibizwa ngomuntu kodwa ke okumqoko ukudlula konke ngazi ukuthi umntwana wayeyokusho nengazi ukuthi namanje uyakusho lapha khona mhlambe ngokwespirit ukuthi lokho abakwenzayo abakwenzeli yena bakwenzela umehluko walendawo lena yalapha bakuzoba nemisebenzi. Sikhulumile nabahlonzele indaba ukuthi kufanele ukuthi abantu osozimboni abancane banikeze amathuba kule mall naba omama abatshalayo na wonke amanye osomabhizinisi abancanyana. Imeya uMasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi nokuyibona abazobambisana nenkampani iMoolman Group ukwakhiwa kwalenxanxathela yesitolo uzokwalisa ukujabula ngokuthi abatshali izimali bakhombisa ukubethemba futhi kuzodaleka nenqwaba yamathuba omsebenzi azosiza abantu abakhele le ndawo. Kithina eMhlathuze kusho okukhulu ukuthi abatshali imali noma ama-investors ayasethemba eMhlathuze ngoba ama-developments afana nalawa amakhulu njengalawa awasenzeki endaweni eziningi ikakhulukazi la KwaZulu Natal. Kodwa siyabonga kakhulu kuMoolman Group ukuthi usibone singabantu abafanele ukuthi ungazotshala imali yabo basethembe, and we can only commit ukuthi siyathokoza nangamathuba emisebenzi azokhandeka awu-2000 a-permanent kule mall. Amathuba emisebenzi alapha ko-850 azokhandeka kusakhiwa sebeqaliwe abantu bakithi la bakhona bacosha amathuba. uNgwezi uphinde waveza ukuthi bazokweseka ukwakhiwa kwalenxanxathela yesitolo kuze kube iyaphothulwa kwazise ingeyomphakathi waseMhlathuze. Sithokozela ukukhula kwe-economy yethu yaseMhlathuze ngoba i-economy yethu yaseMhlathuze mayikhula kuzokwanda amathuba emisebenzi. We will support this mall
iqala ukwakhiwa iziphele kuze kube yasebenza, and siyacela nokuthi abantu bakithi bayisupport futhi le mall ngoba i-mall kahle hle ingaba nje in terms of ownership yakwa Mulman Group, but i-mall actually it belongs to us as the community. Izikhulu ezahlukene nezimeya namakhosi kanjalo namabutho akwaphindangene abeyingxenye uyokuzozibonela kuphendulwa isoyi lokwakhiwa kwalenxangathela yesitolo ezokwaziwa ngokuthi Prince Mangosuthu Buthelezi Malling. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuThabani Maphumulo eMpangeni. Asithishelele eyitolo sibe siqhubeke nazindaba zethu. Asikwamukele ngembukelo ubukele zona indaba ze-1 KZN TV nazi ihlokano kwezona ehamba phambili usuku namhlanje. Isiteleka samamatekisi sishiye abagibeli idengwane uyaqhubeka ukuhlola kwezitolo kanti kwe-MK uthi likhulu liyeza liyenyelela. ISASCO isiphinde yaba ngomakhonya ngekumumva kokudla komhlanganiso kuukhetho lomkhandlo uhola abafundi enyuvesi kwaZolongoye. Lolu khetho belibanjwe ke izolo ngobuchwepheshe besimanje manje online. Umengameli wabafundi uThalente Ngubane ubongeka abafundi abalokhu bekhombisa ukumeseka njengoba bephinde bambuyisa esikhondleni. Ngubane uthi lokhu kusho ukuthi ke bayakholelwa kubuholi bakhe njengoba ke ephinde bamkhetha ukuthi ahola abafundi. Maneke amaqembu abangenele umjaho wekhetho okuyi-SASCO, iSADESMO, i-EFF Student Command kanye nomkhonto wesizwe Student Movement. I-SASCO ebuye nezihlalo eziyisikhombisa, i-EFF Student Command yabuya nezimbili, i-Independent yabuya nesisodwa, kwathi umkhonto wesizwe Student Command kanye neSADESMO bangathola lutho. uThalente Ngubane okuyena kowina ukhetho ubonge uxhaso aluthole kubafundi njengoba ke eseshaya ibuya kulesi sikhundla njengomengameli womkhandlo uhola abafundi iSASCO. Yesterday we had ama election and I won, so engakusho nje ukubonga bonke abafundi base University of Zululand ngoba unginike ithuba lesibili ukuthi bephinde bengeza umongameli wabo. Ngiyabonga kakhulu wonke nje umuntu oparticipateile kwa voting, and also ngibongela wonke umuntu ama candidate kahle kahle awinile especially from SASCO. uNgubane uthi ke njengoba bevele hola lomkhandlu kuningi vele bese bekwenzile ukwenza ngcono impilo yomfundi kulesi sikhungo. Okunye kwakho ukuqhamuka nesixazululo ekubhaliseni kwabafundi uma ngekujala ukuqala unyaka ezokuphepha kanye nokunye. Nakulonyaka umuntu ube upresident vele, so ezinye zezinto sizoqhubeka sizenze. Yabona issue of registration will continue ukuthi siregister bonke abafundi whether you are funded or not funded ukoleta malini bazoregister abafundi esikwazi ukuthi siyenze kulonyaka lo wa 2024 nanestate sizoqhubeka la sigcine khona. Mhlawumbe on the issue of into le safety and security of campus, we've tried ama alternatives ezinye indlela ukuthi sibuyise police station la kwaDlangezwa. I think ikhona development eyenzakalayo njengamanje. I think by next year we'll have a clear briefing ukuthi kuzokwenzakalani, but the measures taken ukuthi prevent crime kwaDlangezwa. Ube secacisa ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi njengoba yena bengenele ukhetho ngokuzimela kodwa ke wagcina sekuba uye upresident under iSASCO. I contested as an independent candidate. Mhlambe umuntu futhi must also mention ukuthi I'm still a member of SASCO, I'm still a member of ANC. Mhlambe kunezinto ke within organization umuntu abengekho happy nazo noma ngingekho ngedwa bengekho happy. Mhlambe into eyenzeke izolo mhlambe shows ukuthi there are so many comrades within organization now angekho happy ngezinto mhlambe lokho bakuveze ngevoti labo, but nje all in all ukuthi nje ngibongela iSASCO for maintaining i-victory and also coming for that term. Siyayibonga kakhulu, and also on my side I'm still a SASCO member and continue working for organization uqhubeke phambili. It's a member yeSASCO but contested as independent. Mhlawumbe ngoba sathi sengivezele ukuthi there are things that happened mhlawumbe during ilento le nominating PGM of iSASCO ukhetha ama candidate ama processes, internal processes abengekho mhlawumbe fair enough wonke umuntu. Mhlawumbe umuntu umanage ukuthi akwazi ukuthi ephume eceleni not ukuthi mhlawumbe usefuna ukucontest inhlangano yona ngqo, because I was not using ibanner yeSASCO, I was just an independent candidate, but I'm still a member of SASCO and ngizoqhubeka ngisebenzele iSASCO service abafundi. I-ANC kulesi sifundazwe namadlela ndawonye ayo athi ke bazoyihambela zonke izifundo ukulalela amalungu abo ngezinto abafuna zibe khona kumcimbi wabo obamnyaka yonke ngoJanuary onobizwa ke ngeJanuary 8 statement ozoba ke seCape Town. Baphinde ke bavuselelane ngokuthanda inhlangano hayi siqo somuntu. Lokhu ke bakusho kwaDukuza kade ke kunesikilasi ngesifundo kwesale inhlangano.
Unobhala we-ANC uthemba kwalamakilasi ezifundo zabo bazoya emphakathini ukuyolalela izimfuno zawo. Sekwimiphakathi, sekumakhosi endabuko, sekuyinduna, sekwabezenkolo, sekosomabhizinisi abancane, kubo bonke abantu abelaphi bendabuko sibe nombono ngoba enye into esiyishilo ukuthi kusukela masifika kuJanuary 8 sizoconsulta abantu bakaZulu Natal ngokuthi basitshele ukuthi iningizimu Africa enjani abayifunayo esikubiza ngesigisi phecelezi South Africa we want. Ukuthi thina siyi-KZN sophuma nosomqulu esizodevelopa usomqulu oyosho ukuthi nanga umbono wethu siyi-KZN kulento abayibiza ukuthi umbuthano kazwelonke ozobizwa umongameli ubaba Cyril Ramaphosa abayibiza ukuthi National Dialogue. Umntolo uthi isikhathi esiningi abazoba naso ukusebenzela umphakathi baphinde bawulalele. Unyaka ozasivumelene siyi-ANC ne-Alliance yonkana ukuthi sosebenza kakhulu ukuyikhandla ngokuthi sisebenzele abantu baseningizimu Afrika. Siyazi ukuthi abantu baseningizimu Afrika abaningi abasebenzi. Sithe nje sizobiza i-summit la soxoxa khona ngokubiyekeza kwezomnotho ukuthi umnotho siwenza kanjani ukuthi ukhuli kakhulukazi emadolobheni amakhulu la kwelakithi eKZN, idolobha laseThekwini, idolobha laseMaritzburg, idolobha la kwaDukuza la sikhona, idolobha laseNewcastle, idolobha laseRichards Bay eMpangeni, idolobha laseKokstad, idolobha lasePortshepstone eReinkonyeni, idolobha lase-Lady Smith, Alfred Duma. Wonke lawo madolobha soxoxa ukuthi umnotho wawo lawo madolobha ngoba wona amadolobha amakhulu sokhulisa kanjani. Owesanko uthi ngamampunge yokuthi baya kwi-MK party. Nokuthi bekukhona amahemizi akhona ukuthi mhlawumbe siyisanko sifuna ukuyojoin i-MK of kanjani. Ngifuna ukukusho kahle lokho nje ukuthi ngeke kwenzeke lokho. Isanko is a member partner ye-alliance ANC, and of course bakhona ukungazwani phakathi we are able as leaders ukuthi sihlale phansi si solve ama problems akhona. So ngasho nje to the whole world, to the whole nation, nalana eKZN ngisho ukuthi cha Sanko is still part of the alliance. ICOSATU ithi lezi sifundo akukhunjuzwa amalungu ngokuthanda inhlangano. Emva kokhetho enye into esayibona ukuthi ama members ethu nama volunteer nomphakathi nje wonkana awufundisekile ngoku understanda ANC as an organization ukuthi imeleni. Abantu abaningi sabona ukuthi balandela abantu kunokulandela iorganization nenhloso zayo. So sase siyathatha isinqumo kwi summit esasinayo I think last year ukuthi one of the things kumele sibe nama political classes kuzo zonke indawo ukusensitize ama members nama volunteer kaCongress ngoba siluze abantu abaningi beya kwamanye ama party ngama election ngenxa yonga understand kahle politics. Ngotebogo Sibisi wezindaba se1KZN TV ku channel 261 ngikwaDukuza. Abathengeki bathi ukhona umehluko ngokwehla kwamanani okudla nempahla ezitolo ngelanga leBlack Friday yakulonyaka. Amanani eBlack Friday amaminyaka yonke aqaleke ngomsombuluko kuleli viki. Ngalolu suku abathengi bathutheleka ezitolo ezahlukene ezisukeke zinezaphulelo zempahla bayidingayo. Iziko lezindaba likhulumeke nabathengi nalapho bebalule khona ukuthi ke bacubusekile ngamanani aphansi. iBlack Friday yaziwa ngezaphulelo zamanani aphansi. Kulonyaka iqondene kupheleka inyanga. Abathengi bathutheleka edolobheni eMpangeni ngenhloso yokuthenga impahla ehlile. Bathi ehlile kamanani okudla nempahla esitolo. iBlack Friday yona inhle. Kodwa into ebalekile ngayo ukuthi uyilungiselele sekude uyibudgetele ukuze uzokwazi ukuthi izinto mase zehlile bese uthola yonke into oyifunayo ngesikhathi esifaneleyo. Amanani okudla right. Kodwa asuboni kahle umnyakazo owenziwa abantu. Akufani nemihla yonke. Ngibona ukuthi abantu abasebenzi abanamali. Ayikho imali lelizwe lakithi. Umnotho uya ngokwehla. Njengamanje ngeBeatright ngiyobheka amawindi because ashibhile. So kuyathengeka kakhulu ukudla. Nokudla kuyathengeka kakhulu. Izolo kade ngithenga ngabona eBoxana seShoprite naseSpar kuyaphileka. Sengiyawuthola umehluko ukuthi ukhona. Njengoba nakho nami ngiphethe ngemali encane lento engiyiphetheka. Kodwa ayithe ukuthi xaxa yona ukuba ningi kwayo.
kusho ukuthi lolu suku luyabongeka kakhulu empilweni sethu. Ngibona i-right ngoba akufani abantu bayacosha impela ngoba nedokofela siyacoshela njengoba sehla senyuka nje sobheka khona kanti futhi njengoba sidayisa nje siyacosha impela. Baningi impela abantu baphathi nanokuthi njengoba kuphela inyanga nje sazogcwala impela ntambama base semsebenzini abantu. Abathengi babonakala behambela kakhulu izitolo zokudla kwazise ke sekuzongena amaholiday kuphela konyaka. Abanye bathi akwehlanga nhlobo umehluko kawukho. Lento anisitshela ngani lo ngithiwa khona ama-Black Friday into engekho ukusikhohlisa dlalwa ngabantu ngoba kwazi ukuthi sihluphekile. Bonke abantu bengakanani bethi baze kwi-Black Friday kodwa akukho nje okutshengisa ukuthi i-Black Friday. Why nidlale ngathi? Why uhulumeni adlale ngathi kanje? Siyafa siyabhuqabhuqeka asekwazi ukudayisa sikwazi kwalutho endaweni yethu sipintshwa abanye abantu bokanje ukuthi isizwe lethu linjani makunje. Uboneni wena ukuthi ayikho i-Black Friday? Yabanje ngibuya ngizathu kwa game ngilo ngifike la mina ngo past 5 ekseni ngihamba ngene itolo ngifuna le Black Friday ekuthiwa ikhona akaze ngiyithole manje yini ke endala ukuthi silokuthiwa hayi Black Friday nedlalana ngathi. Inhlangano ebhekelela abathengi National Consumer Commission estatementini xwayisa abathengi ukuba ke beqaphela amanani empahla ehliswe ngawo nalawo ivele ibiza wona. Le nhlangano iphinde yabaxwayisa ke ngezitolo esidayisa ke impahla ezingabhalisiwe ezingekho emthethweni. Ezindabeni ze1KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu empangeni. Asiphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZN TV sikukhumbuze ke bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Isiteleka samamatekisi sishiye abagibeli Dengwane uyaqhubeka ukuhlola kwezitolo kanti kuwe MK uthi likhulu liyeza liyenyelela. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.4 cent maqhansiswa nedola laseMelika libo 22.99 cent maqhansiswa nopondo waseBritain libo 19.9 cent maqhansiswa neeuro igolide lona lu $2,660.70 cent ounce olongahluziwe wona u$73.28 cents umphongolo. Ake singene ke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi Banyana uDesiree Ellis uthi ke ufuna belisebenzisa ngempela ithuba bazolinikwa abadlali abazothola amathuba emidlalweni emibili yobungane neJamaica. Banyana inemidlalo emibili neReggae Queens ezobanjelwa ke eMontego Bay Sports Complex eJamaica. Owokuqala kuzoqala ngehora lesithathu ekseni ngomgqibelo, owesibili uqala entathakusa ngokugamanxa kwehora lesibili ngolwesibili. Iqembu lakuleli ke lilibangise eJamaica ngomsombuluko. uEllis uqhube wathi ke kusamqa ukuthi bonke abadlali abayingxenye lolu hambo basebenzise ke lemidlalo ezayo ukukhombisa abaqeqeshi ukuthi yini abangayenza. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukelekeza kuqo bese kuphathele zona usukwini namhlanje mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo impela sonke emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.